nabe yithuthuthu sebethe bawujoyina lo mkhankaso. Bafowethu, kungani nithe nani nifuna ukuba ingxenye yalo mkhankaso? Ngibingelele kuwena mfowethu igama lami kuLondani kwaMnikazi. Inkinga esibhekene nayo ethuthwini labafethu bokufika sebengaphezulu kwethu. Into abayenzayo esingayithandi kakhulu, bathatha basitshotshela ama-disc. Ama-bike abo ase-expire ama-disc abo. Bathatha ama-disc ama-bike ethu, ba-fake ama-bike abo as if ama-bike abo asesimeni sokuba semgaqweni. So manje sikhathazekile, amaphathi ethuthuthu ayakhunyula ethuthwini zethu isikhathi singaphakathi ey'tolo. Sisiphansi manje bekwanele. Sesiyakwazi ukuhamba ngethuthuthu, sibongile basibambelile umsebenzi. Sesibonga icebo bahambe bawuzama ngakubo. Mfowethu, esinye isikhalo esikhona ukwenyuka kwezinga lama-drugs noma uyibuka nje i-PMB ayiselento owakhula uyazi. Bayibulala kanjani iy'tolo zibe kulento eziyiyona kanje? Yabona nje mfowethu, iMaritzburg ngikhule mina kukuhle la uma uhamba kulong market. Church Street umuhle, uwazi uma uya ethawini uya Church Street uyobona ubuhle. Kuyabheda manje sekunama-gates esingawazi. Uyayibona nje nawe kuvalwe ngathi nje igaraji elingasasebenzi. iMaritzburg yethu yimbi. Siyacela bandla bokufika abake bayokwenza le protection yabo ngakubo. Thina siright la sinawo amasiphoyisa sifikele, asidingi lama-gates abasenzele wona. So nje abahambe sekuyisikhathi sethu manje sikhulile, iy'thuthu siyaqhuma nje siyiqhuma nje manje. Siyabonga isikhathi sakho. Siyabonga baba. Danke Khasi. Oh